Ndlovukazi Mapule, our program director, osilidayo osikayidayo kulo mkhuleko, abafundisi bonke benkosi, ibandla likaNkulunkulu lonke, ama-artist ethu wonke. Ngizowabala ngoba khona othe ngasekuqaleni bevele singamemile wona kakhulu kodwa sokhulekela wona. Mina ngiyomshumayela uGcwensa. Ngiyajabula nje ukuba kule environment nami kwengikhonze ngolunye uhlobo. Unity in diversity. Kubalulekile nje lokho na ukukhonza ngenye indlela. Mhlawumbe uyobusiseka. Ngibonga nje ukubona nobunye ubuso engibaziyo obusokhonza nami. Ngoba kahle kahle sokhuleka la. Ngiyabonga nokubona undodakazi wami enanga lapha. Ngiyathobe ukubona uMiss uMacele maye khona la uhleze kumema nje kuphela baba ufike emkhulekweni. Ngibonga ke nokuba ngibe eThabo kaBhombela la uSiphiwe Shebe. It's where I belong. Nakia uyabona ungazuthi abantu indaba yazi kanti bayayazi. Ngibonga abafosi, ngibonga uthuthuka engicabanga ukuthi iwona ozowangibeka la kule platform uhlangene nezizukulwane kodwa kakhulu thuthuka. Ngibonga kakhulu nokubona uCEO wami kuyena uthuthuka inhlangano nama-artist ebandla nami engikulo ngoba sonke ama-artists nesililo esisodwa. That's why sihlangene la sizo-prayer together ngoba isililo siyafana kuma-artist akaZulu Natal. Ngiyabonga babuZondo mawukhona la ngiyawazi amakepisi akho maningi ubuye ubona streaming ubo CEO wethuthuka phinde ubo CEO wezizukulwane. Nami ke ngicela ukugqoka ikepisi lama artist today. Ayibonge inkosi. Ngiyazi ukuthi ayikho into ebukeleka phansi njengamandla kaNkulunkulu. Ngiyazi ukuthi ayikho into ebukeleka phansi njengomthandazo. Futhi ngiyazi akekho umuntu obukeleka phansi njengomuntu onomoya kaNkulunkulu. Imvaba abantu bakaNkulunkulu mawubuka uJesu elele esibayeni seyimbongolo, uNkulunkulu embeka lapha phansi ngoba efuna ukuhlala kuye asebenze indaba yakhe. Mawubuka uShembe lo mina engiqhamuka kuwe elale emahlathini eshawa la ingane encane kodwa uNkulunkulu ufuna ukuhlala kuye, ufuna ukumsebenzisa. Ngelilanga abadobi ma-artist nizothi sizophakama ngomkhuleko baqinisile oMaphuli ukuthi umkhuleko uzosithatha usibeke kwenye indawo bedoba bafaka inethi alibuyi nalutho. Nilahlekelwe yithemba ma-artist akithi nifaka inethi alibuyi nalutho. Kodwa kwase kufuneka indoda eyayinomoya kaNkulunkulu eyayinoNkulunkulu base beyibona le ndoda sonke esiyazi ngokuthi uJesu. Iphinde ithi le ndoda phindani niyofaka inethi khona la. Sizothi buyelane einkundleni zenu
nibuyele nomoya kaNkulunkulu, niphinde ama-artist niyofaka inethi. Bathi no, kade sifakile inethi lapha, asibuyanga nanhlanzi, asibuyanga nafish. Uthi phindani nifake ngoba sekukhuluma umoya kaNkulunkulu. Ubengeke ma-artist kufane ungakakhulumi umoya kaNkulunkulu, futhi ngeke kufane sekukhulume umoya kaNkulunkulu. Uma belifaka inet bebuya nalo, ithi incwadi kaNkulunkulu bathi bebelifaka babuya nenhlanzi zigcwele inethi ngoba sekukhuluma umoya. Phinda ukhulume moya oyingcwele, phinda ukhulume ukube bengine hour bengizoqhubeka ngihlabelele, ayibonge Inkosi, kodwa sizothi phinda ukhulume moya oyingcwele. Ngifuna ukushare istory esithize sokukhuluma kamoya oyingcwele. Kwake kwathunya indoda, umqali webandla lamaNazaretha ezobhabhadisa eletha izimo. Uthi hambani lomisile, akunamanzi. Xa sekukhuluma umoya oyingcwele kunomehluko. Uthi lomisile linjalo, esebashumayezile abantu bazokubhabhadiswa phi. Uthi hambani nimbe khona lapho sizovuka izimo. Hambani nifake inethi khona lapho. Hambani ma-artist niphinde nibuyele khona lapho la nimenenjwa khona, ey'nkundleni la nikhona, nizophinde niyithole inhlanzi. Bathi lo muntu ngoba imvama umuntu kaNkulunkulu ubukela phansi, uthini? Uthi hambani nimbe, niyawufica amatshe ayisithupha, kodwa kwelesikhombisa kuyobe sekuqhuma amanzi, abakaze bayikholwa lento. Akithi abakholwanga abantu uJesu eshintsha amanzi lezi iwayini. Phinda ukhulume la sekukhulume khona umoya oyingcwele, akufani lana ungakakhulumi khona. Uma bemba bengenathemba, bemba bathi asifiki lamatshe, vele lo muntu lo ukhuluma izinto engathi ekhanda lakhe aphilile, asifiki kulamatshe. Uthi qhubekani nimbe, uthi bebemba balithole lokuqala, balithole lesibili, balithole lesithathu, azaba yisithupha. Wathi sekusele lodwa asezoqhuma amanzi. Bathi bebelikhipha aseqhuma amanzi. Sekusele lodwa ama-artist, mhlambe mabili, mhlawumbe seyisithupha. Nina ngisabe lodwa selithi sesi-fed up. Ingakho nathi sisukumile, sathi no, nathi sinawo ama-artist ebandleni. Kwasukuma uthuthuka, sawusupporta, sawumentorisha, saba semva kwabo. Wathi no, nathi sizophakamisa igama lama-artist, sizophakamisa ama-artist, sa-creator i-platform engekho. Kelilanga kofa siyi-createle i-platform, ngoba thina abantu vele kakhulu sithanda izinto eseyilungile. Sathi sasukuma le insizwa zeza kuthina bashumayeli, ukhona umoya oyingcwele la, siyasukuma. Sathi sukumani bafana, thina sofaka umoya oyingcwele. Eyishayile le ndoda enkulu ebila, kodwa nizwe kahle, nizwile kodwa. I'm a good listener. Ngiyabonga Hlovukazi ngo-179
That is also my song. Kwakuyiculo lika baba wami. Anyway, my father was a reverend. He passed away 2 years ago. Why mentor yami? Ngafunda okuningi kuyena. Ngafunda ukuthi uNkulunkulu akahlali ngokwebandla la kuhlala kumuntu. Ngoba mhlambe that's why uDlovukazi engibeke la nawe ekubeke lapho uyisayoni uyiwesela ubani ngoba uNkulunkulu ahlali ebandla kodwa uNkulunkulu uhlala kumuntu. Uma esehlezi kumuntu bese liyaphakama ke ibandla. Kodwa fa uNkulunkulu aqala ahlale kuphi kumuntu. My father wangimentorisha kanye nomqali waleli bandla wangimentorisha. Abantu abaningi bazi ukuthi waqala ibandla lamaNazaretha. Uma kodwa seliqalile akasali address ngaye. Usethi ibandla elikhulu likaMenzi wezulu nomhlaba. Wangathi ibandla elikhulu lami mina Shembe. Obagada abantu abangayikhombi bona. Abakhomba phambili bathi udumo lubaphi luphambili. I'm feel honored and ngiyophinde Ndlovukazi ngibe khona kunoma yipi prayer oyongimema kuyona uthe mawusutsha 179 Thixo uli langa lethu kaya phezu kwethu sonke indlela zakho azidedwa sokuthanda omuntu ngeke kufane ungakakhuluma umoya oyingcwele noma usukhulumile. Ngiyabonga.